Izindaba zanamhlanje zinakho okuningi kakhulu. Abantu abaningi kakhulu bayakhuza bengama-Africans ukujekelana ukuthanda ukundlondlobalisa indaba ezilihlazo ngabantu bakini. Kulesigameko esike sanzeka abaningi basibonile. Ubuntu benu bungaphi manihamba lidlondlobalisa omunye umuntu. Nize nidlondlobalisa umuntu ongayisuye ngomuntu ongumunye. Niyakhuza. Niziphatheni kahle. Nizithande. Nabanjani? Ha? Niposte yonke lento. Nabantu aba-abroad they are like, oh my God, what is going with the Africans? Anibona nidixelela isithunzi senu phansi? Ha? Ama-views. Nidinga ama-views ngamahlazo. Niyakhuza khona lapha njengoba nisizwa namahuta wonala besitshaya umkhankaso. Sikhuza wonke umuntu kunemolo esikiyo sihlangene. Asile nabantu sithi ubuntu abuye ebantwini. Zisaqhubeka lezi ndaba zanamhlanje besifisa ukuthi uma khona umuntu ofisayo ukuthi kudinga umuntu mhlawumbe omdala ahambe ayecela ukuxolisa emuntwini elithethe nasebenzisa nabo bo technology beno AI namgcobisa ngegama lakhe umama ohloniphekayo wenkonzo efela nje ukuthi ugqoka isembatho senkonzo esifana nalabo ade besenza ukungcola lapha yana eChurch. Kodwa nabanjani ni? Ha? Oqala ukumthandisa lo muntu angazi ukuthi wamenzani Nkosi yami umama wabantu ohloniphekayo. Akusinguye umuntu okade egobile lapha ya. Ngithemba le ngizwa ni likhuzekile. Yekelani ukwenzana namahlazo. Hawu. Umuntu ngumuntu ngabantu. Lisenzane eChurch ini? Yebo bakwenzile but kanimazi umuntu wakhona la selithatha isithombe esizwrong. Umama nyamvuma lo. Uyawuhlonipha umhlaba. She will live long. uNkulunkulu uzombusisa wonke ohambe kahle ngoba noma nisebenzisa igama lakhe namngcolisa lenzani engayisuyo kade senza la nto akazizangolwa nabantu. Live long mom. God bless you financial. Ziyaphela lezi ndaba ngithemba lizwile futhi likhuzekile.